Nebo mthundulo kovuthonge ngenala ngokwathayiza mdlokombana vukuma ngentaba uvudla amadoda siyakhulekana nabezinyane lengezengeze libumbeni ihora lesikhombisa kusihlwa nazi ehamba phambili. The South African Weather Service earlier forecast suggests extremely cold, wet and windy weather conditions in most parts of the city of Johannesburg. Izakhamuza kwaZulu-Natal ixwayisa ngesimo sezulu esingesihle kwazisa azobeshubisa umkanje amakhazi ehambisana nemvula enamandla kanye neqhwa. Lamakhazi azobe kubuza mbukeli ukuthi ungubongani. How are you doing? Are you well? No. You have a neck brace. Can you tell me what is specific? ACDF at the front, neck to me, and the foreign out. Oyisebenza kwa-Eskom wabalekele eLondon ngenxa yamacala uMichael Lomas usegcine ebuyiselwe kuleli ukuzobhekana ney'ntolo zamacala okukhwabanisana le nkampani ephakela ngogesi la eNingizimu Afrika. It's been a couple of years, or maybe the first time since both teams are in the running for the championship. So that says a lot, and we'll know that they will be desperate. Amabhokobhoko akholwa ukuthi izobe iphelele yonke i-Argentina uma bese begadulisana kwe-Rugby Championship kusasa usihlwa. Izakhamuza kwaZulu-Natal ixwayisa ngesimo sezulu esingesihle neze sobe sihambisana nemvula enamandla kanye neqhwa. Isexwayiso sakamuva esikhishwe izangoma zezulu zakwa-South African Weather Service siveza ukuthi isimo sezulu sesigabeni sesithupha kanti ngase kuphazamiseka ukuhamba ngendlela ejwayelekile kweyimoto emgwaqeni uthela wayeka u-N3 njengoba ivaliwe izikole nje namhlanje. Ngowezokubusa ngokubambisana uxwayise imiphakathi ehlala ezindaweni eziphansi malungana nezikhukhula sekubikwe ukuthi kumboze iqhwa ezintabeni zaseDrakensberg entshonalanga yesifundazwe. Izolo ebusuku ethongathi kuhlasele imvula enamandla kanye nomoya ovunguzayo wasiphula izihlahla kwacekeleka phansi uphahla lwezinye izindlu. Kusenjalo kubikwe izingozi ezinamandla kuthela wayeka u-N3 mawujika ngeFan Reunion nokuyilapho kuphenduke khona iloli okusolakala ukuthi belithwele umthwalo oweqile. Maphakathi nesifundazwe emgwaqweni u-R617 eMpophomeni kushayisane itekisi neveni okuholele ekutheni kuphangalale abantu ababili. Ngokunjalo naseThekwini ku-M7 kulimale abantu abayisikhombisa okubalwa kubo nezingane ezimbili ngemuva kokuphenduka kwemoto ebebehamba ngayo kusolwa ukuthi umshayeli uhlulekile ukuyilawula. Umnyango usunxusa abalimi ukuba bahlinzeke imfuyo ngezindawo zokukhosela njengoba amakhazi ebuza ukuthi ungubongaki kulempela sonto. Isangoma sezulu sithi impela amazinga aphansi kakhulu kulempela sonto. Iso esinazo usukwini namhlanje nakusasa sinoyelo wesigaba sesibili wezimvula ezingadala umonakalo kanye nezikhukhula esifundazweni jikelele. Kanti ke kusasa kulindele ukuthi lezi mvula zigxile ezindaweni ezisenyakatho nesifundazwe. Kusenjalo umnyango wezimo eziphuthumayo usukhiphe isexwayiso esifundazweni eGauteng ngesimo sezulu esingesihle. Kuxwayiswa izakhamuzi ukuba ziqaphele izinto ezibaswayo ngesikhathi samakhaza ashubisa umkantsha kulindeleke ukuba isimo sezulu siphenye ngomsombuluko. The South African Weather Service earlier forecast suggests extremely cold, wet and windy weather conditions in most parts of the city of Johannesburg. Residents are urged to exercise caution when using heating devices over this weekend. Kunxuswa abashayeli ukuba bashayele ngokucophelela. Ungqongqoshe ofisi likaMengameli uKhumbudzo Ntshabeni ubambe isithanga mina bezindaba ukuzokwenaba kabanzi ngomsebenzi weCabinet kulandela umhlangano wabo wangoLwesithathu uveze ukuthi luyabuya uzinzo emabhizinisini nombuso futhi lokho kuzoba nomthelela omuhle esimeni somnotho wakulelizwe. Ungqongqoshe ofisi likaMengameli uKhumbudzo Ntshabeni ubambe isithanga mina bezindaba ukuzonaba ngomsebenzi weCabinet kulandela umhlangano walo wangoLwesithathu. Uthi muhle umsebenzi owenziwa iminyanga ehlukene njengoba nezomnotho zisimama nje futhi kuhlika nezinga lempilo. On the 3rd of September 2024, Statistics South Africa announced a 0.4% increase in the gross domestic product or GDP in the second quarter of 2024.
uNchabeni uthi kubonakala nozinzo lubuya emabhizinisini kahulumeni nokuyinto ebuyisa ithemba. It's worth noting that the Denel posted a profit of 390 million rands before interest and tax for the 2023-2024 financial year, with irregular expenditure declining by a whopping 98%. PRASA is making strong headway in getting passenger trains back on track, with 31 of the 40 rail corridors now operational, and Eskom's recovery plan continues to deliver positive outcomes. Uphinde wasika elijikayo emkhankasweni eqhutshwa amaphoyisa ukukhuculula ubugebengu kuleli ezifundazweni ezehlukene nathi zithela izithelo ezincomekayo. Under Operation Shanyela, Cabinet welcomed progress being made in the fight against crime through Operation Shanyela, and between 2nd and 8th of September 2024, law enforcement agencies arrested 13,691 suspects for various serious crimes such as murder, rape, possession of illegal firearms, and business robberies. Oyisebenzi sakwa Eskom wabalekela eLondon ngenxa yamacala uMichael Lomas usegcine ebuyiselwe kuleli ukuzobhekana nensolo zamacala okukhwabanisela lenkampani ephakela ngogesi la eNingizimu Afrika. uLomas ubhekene nensolo zokukhwabanisa nenkohlakalo efinyelela ku-1.5 billion wamarandi okwenzeka phakathi kuka-2008 kuya ku-2018. Wayeqashwe yi-Eskom esebenzela esiteshini esiphehla ugesi iKusile eMpumalanga. Ngemva komzukuzuku wasezinkantolo uMichael Lomas egwema ukufudukiswa, inkantolo eLondon igcine imlahlile ngenyanga yedlule yagunyaza ukuthi ashaqwe abuyiselwe kuleli. uLomas obebonakala ebuthakathaka ngokwempilo ngomunye wezisebenzi ezinhlanu ezayiqashwe kwa-Eskom kwesibhekene nensolo zamacala enkohlakalo nokukhwabanisa kanjalo nokushushumbisa ngemali ngendlela enemkhonyovu. Phakathi kwabanye babamangelelwa becala kubalwa uFrans Hlakudi kanye noAbraham Masango. Ekufikeni kwakhe ekuseni esikhumulweni seyindiza eGoli uLomas ube eseshaqwa uphiko lwamaHawks. You will recall they obtained 5 warrants of arrest. 4 of those suspects were arrested at that time. They include 2 contractors as well as 2 senior executives from Eskom. So this suspect was already out of the country by then. So since then, the team have been working with UK authorities to bring this particular suspect back to the country to answer to all these allegations leveled against him. So in 2021, he was arrested in the UK, you will recall, and he has been appealing his extradition. So in his last appeal, it was dismissed and he was found extraditable. uLomas wedluliselwe enkantolo yeMantshi eKempton Park lapho efike wabekwa khona uhlu lwamacala ehlukene okubalwa kuwo inkohlakalo ukukhwabanisa nokushushumbisa ngemali ngendlela engekho emthethweni. It's great to be back. It's great to be back. How do you feel about how are you doing? Are you well? No, I'm not well. You have a neck brace. Can you tell me what is specific? ACDF at the front, laminectomy, and the foreignotomy. Emva kokuvela kwakhe kafushane enkantolo eKempton Park namhlanje usezoza abuyele enkantolo ePalmbridge ngolesihlanu oluzayo lapho ezofaka khona isicelo sebail esigcawini samacala ezemali. iEskom kanye neSasol bacikiqe izivumelwano sokusebenza ngokubambisana emkhakheni wezamandla kuleli. Lezi inhlaka zombili zithi zizosebenzisana futhi icwaninge ngezithinta ugesi wakuleli izwe nanokuthi ke iziphi inhlelo ingenziwa zokusatshalaliswa kogesi isikhathi eside. Bini wokucikicwa kwalesivumelwano ungqongqoshe wezogesi uDokotela Hosiyansura Mogopa ubaluleke ubumqoka baso njengoba sizobhekelela izindleko zogesi wezwe, umnotho wezwe kanye nesidingo sogesi. uRamogopa uthi igesi izokwethula umthwalo emahlombe ezakhamuzini zakuleli ezisemazingeni ahlukene empilo ngenxa yokumba eqolo kwentengo yogesi. We think that at the government to government level we can negotiate better. But also if you are able to aggregate demand, that will have the volumes will have an impact on the cost of the molecule, and that's why it is important that Sasol and Eskom enter into this MOU, because with our intention to repurpose the fleet of Eskom, that means that we can scale up demand over a passage of time. Isikhulu se-Eskom uDan Marukane sithi inhloso yalesivumelwano
wokuvumela izwe ukuthi lithole izisombululo zokusabalalisa ugesi ngempumelelo isikhathi eside. The energy security is an important aspect. What we're doing today adds towards moves towards that aspect. It does bring in some element of contribution towards sustainability components. Kusenjalo isikhulu sakwaSasol uSimon Baloyi uthi igesi izobamba elikhulu iqhaza eqinisekiseni ukuthi ugesi uphehlwa ngendlela engenakunukubeza imvelo. That transition needs to be at the right pace to make sure that we balance our nation's needs for development, energy security, and long-term sustainability. Because we don't want to go backwards. As a nation, we need to go forward. Asikubingile sikwamukele mbukeli uma ngibusanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi izakhamuzi zaKwaZulu-Natal zixwayisa ngesimo sezulu esishubisa umkantshi esihambisana nemvula enamandla kanye neqhwa lamakhaza azobe kubuza mbukeli ukuthi ungubongaphi. Asikhumbuza mbukeli ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube naku-SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Unobhala jikelele we-SACP uSolly Mapayila useyibeka amabala i-ANC ngokungabambisani namadlala ndawonye ayo ngenkathi kwakhe uhulumeni wobumbano ukusho lokhu eBramfontein eGoli namhlanje. Nobhala jikelele we-SACP usebeke amabali ANC ngokuthi ngaxoxisani namadlala ndawonye ayo ngenkathi kwakhe uhulumeni wobumbano. So the ANC must work to get this thing right, proper. If they don't get it right, there will always be tension. It doesn't mean that, for instance, if we have participated in the discussions, proper discussions on the setup of the GNU, we would have accepted it per se. But at least we would have admitted there's been discussions. Nobhala jikelele uqhubeke waphawula ngendlela okudembeselwa ngayo eyintweni engasiza umnotho wezwe. That our leaders here don't have the political teeth. No, they have the political teeth for capital interest, but they don't have that for the working class. Uthi kufanele kwenziwe yonke imizamo ukuze African National Congress ibe semandleni yize kubusa uhulumeni wobumbano. And whilst we may not have sought a government of national unity and had preferred an ANC minority government as a federation, the reality is we are in a GNU and we must ensure that it is the ANC that leads it. Einsukwini ezintathu ezizayo kuzoxoxisana ngombuso nangengqinamba ekhungethela kuleli bese kubhekwe indlela yaphambili. Ngqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu kanye nomasipala womkhandlu weTheku sebemenzela inyathelo zokulwa nobugebengu kuleli dolobha. Ibalo zakamuva zobugebengu ikhomba ukuthi maningi amacala obugebengu obubucaya sebikwe iziteshi zamaphoyisa eNanda, kwaMashu kanye naseMlazi. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthi akubanjiswani kulwiswane nobugebengu kwimetro esifundazwe. Kuthiwa leli dolobha ilona elinobugebengu phezulu ngokwezibalo zamaphoyisa zakamuva. Umchunu uthi amaphoyisa azosebenzisana namaphoyisa kamasipala balekelelane nangezinsiza kusebenza ukulwisana nobugebengu futhi basebenzise ubuchwepheshe besimanje manje ukuze babhekane ngqo nobugebengu. Uthi olunye uhlelo ukuthi basebenzisane nonogada abazimele. People need to see policing or police visibility every day when they go to sleep, when they get up, when their children go to the shops to buy whatever they want to buy. They need to feel that they are protected. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubuye waxwayisa abemboni yamatekisi ukuthi kufanele bakwazi ukuxazula izinkinga zabo bebodwa ngaphandle kokungenelela kwamaphoyisa. Uzocubungula kahle umthetho ukuthola ukuthi bazosebenzisana kanjani ndawonye. That we'll also be looking at pieces of legislation that may be standing in our way
to strengthen and ensure that this agreement works as anticipated. Umchunu uthi banethemba lokuthi lolu hlelo luzoba nemiphumela emihle ukusiza ukuthi kubuye abatshali izimali kuleli dolobha. Londi Khatebe, SABC News eThekwini. Inhlangano zomphakathi eMitchells Plain inxusa ukuthi kuvunguza umoya woxolo nokuthula eBeacon Valley ngemva kokudutshulwa kwabasolo ecaleni lokukhwabanisa belibhekene noMalusi Boy owabe eyilungu lezokuhlaliswa kwabantu uAbdul Kader Davids asolwa naye kuleli cala kwayena udutshulwe washona. uDavis uvele enkantolo yemantshi yaseKapa ngoLwesibili kanye nabanye asolwa nabo wanikezwa ibheyili yezinkulungwane ezingama-250 zamarandi. Umbuso usola ukuthi abasolwa beyamaniswa nokungalandeli imigomo yethenda elibiza imali engaphezu kwe-1 lamarandi. Nokho-ke amaphoyisa wazange aqinisekise ukuthi uDavis ungubani, kepha abaseshi bophiko olulwa nezigelekeqe bayaphenya ngalesigameko. We can confirm that our members were dispatched to the scene last night at about 9 o'clock, where a 42-year-old man was gunned down in Mitchells Plain, Beacon Valley. He succumbed to the injuries he sustained and was declared as deceased by medical personnel on the scene. Kubikwa ukuthi udlame lwamaqembu ezigelekeqe ludla lubi kule ndawo kangangokuba kuze kube nezigameko zokuphalala kwegazi ezine ngenyanga. There's lots of gang WhatsApp groups, and as soon as that person was shot, it was the photo of the body laying on the street in Ascot was shared amongst these groups. So that is how we got to know about it. And then the police then later confirmed that is one of the accused in the Malusi Boy case. The other theory is people believe he could have been a potential witness or maybe said certain things, and that can also discourage people from coming forward with information, because you know there's already a degree of distrust between the community and SAPS. Icala lokukhwabanisa likaBoy kulindeleke ukuthi libuyele enkantolo yemantshi yaseKapa mhla ziyi-16 kwezokwethwasa. Inhlangano yomphakathi ezimele iMasimanyane iqhakambisa ilungelo lokuvela kwabesifazane esifundazweni Eastern Cape isisungule iliga nobhutshuzwayo ezodlalwa amaqembu ebhola lamantombazane kanye nabafana abasebancane. Ukwethula kweliga entsha eBuffalo City kuhloswe ngakho ukuthi yelekelele ukulwisana nodlame olubhekiswe kakhulu kwabesifazane kanye nezingane. Kusetshenziswe zemidlalo kulwa umkhwa kuhlukunyezwa ngokwesini. Le ligi namaqela alithoba nalapho aphuma khona kwindawo apho lo mkhwa uvame khona kumasipala ombaxa eBuffalo City. Ayijonganga kumantombazana kuphela, ikwagxile nakumakhwenkwe. The program is very important because it takes this intersectional approach of gender-based violence and sport. Ukanti injongo kukuphuhlisa italente. So ucoach besimi-invitile ubone abantwana abayi-5 abahlanu atsho into yobana no bane-potential, so kungekudala ke mhlawumbi ke sizawubabona bebaleka phaa kumabonakude representing i-country yethu. Yonke loo nto leyo ibe iphume because of iprogram lena siyiranayo. Okwangoku ngabadlali abayi-144 abakule league. Future yam ngibona i-bright because like kwabona apha bayasinceda uba sikwazi ukuzithemba. They've groomed us uba nathi sikhule not only nasebholeni but nakule nto ye-GBV basi-educatile basi-edela kwizinto ezinjalo. It means a lot and funde likhulu kule program. Nakwazi launch besimane siba nazo nakwekhona ii-programs besimane sizihamba, so ndifunde likhulu kakhulu. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Amabhokobhoko akholelwa ekutheni izobiphelele iArgentina azogadilisana nayo kwe-Rugby Championship kusasa kusihlwa. Iphini lomqeqeshi wamabhokobhoko uMzondile Stick ubona sengathi indlela acija ngayo abadlali bakhe uPhilip Contebon inobuhlakani obukhulu. Ibanga elide ukuze afike eSantiago El Estero njengoba eyodlala lo mdlalo weRugby Championship. Kapteni wawo uthi iqembu
limi ngomumo. We've had a very good prep up until now. We started a bit earlier in Stellenbosch, so we had Thursday and the Friday over there. So obviously we had that leeway of having a couple of days. Then we got into Buenos Aires, had a very good 3 days. Then we traveled on the Wednesday afternoon, landed here Wednesday evening, settled in nicely. The hotel's really good. Sekunenguquko eziningi eqenjini lase-Argentina elizobhekana namabhokobhoko alisafani nalela mabhokobhoko agcina ukudlala nalo. Umsizi womqeqeshi welakuleli uMzwandile Stick uphawule ngokwenza kahle komqeqeshi wayo i-Argentina. I think Contepom is getting the right balance in the sense of pressing the right buttons to get the best out of them, you know, not only just emotionally. I think tactically the way they approach, you know, the way they're playing, the style of play when they keep the ball in hand, they're very, very dangerous side. Argentina isekhona ku Rugby Championship. Yona nelakuleli yiwona amaqembu enza kahle kakhulu kulomqhudelwano nokuyinto eyenze kokuqala nqa. It's been a couple of years, or maybe the first time since both teams are in the running for the championship. So that says a lot, and we'll know that they will be desperate. The quality side, like Coach Tucker said, well coached side, and they've got a good identity, and they know what they want to do, and they know what they're all about. Lo mdlalo wakusasa uzoqala ngehora leshumi nomuvo ebusuku. Umhlahlo simo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Hake nabendidandidane edidinzo kunamhla uKandaba ebuya phesheya izulu nendlunkulu babemlinde ngakusasa kanti inkosi ifike ngayizolo sayiguqisa lapho ezosuku kusasa asikho kubezobe bekhona ozakwethu abakhuluma ulimi lwesiXhosa kanti nangesonto kobuya mina uCalvin wakadludla umzikulu kaNomazinyane ezokwethulela indaba ngaphambi kokuthi ngihambe mbukela ngixwayise ukuthi njengoba amakhazi eshubisa umkanja niyexwayiswa ukuthi ningadlali ngomlilo futhi ningalinge nishiye izingane nezinto ezithile ezibasi uma ngabe wazi ukuthi uzophuma cisha istofu noma imbawula kuze bonke okuzayo sale kahle.